Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fixed Channel from here. Please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Sesenzake i-summary season 1 izinto esiyitholile ke engathi siyayibala. Mhlambe singabuya futhi senze i-reference kwezinye yalezi zinto ngoba manje season 7. So indaba ilobe iqhubeka. Uthando Nes'thembu. Amakhosikazi awaphuzi ubaba lakhaya into nje ayibeka la ukuthi awakho amakhosikazi awaphuzi. Igrosa season 1 bebeyenza ndawonye isizathu ubaba walayikhaya wafuna ukuthi amakhosikazi akhe ezizwe elingana. So uma behamba bayothenga ndawonye mhlambe ngeke sibe khona isikhathi sokuthi echaza ukuthi yini mhlambe oplastic bakabani bebebaningi so nje kwenziwa ndawonye. Sabona futhi bephithizela behamba ndawonye. uMakhumalo wahamba noMayeni ngemoto. Igrosa bayenza ndawonye. Lo mbono ufike nobaba balayikhaya osichazelayo ukuthi ke why kunje uMakhumalo oshoyo ukuthi ubaba owafisa ukuthi akube into enje mabeyothenga behambe beyothenga ndawonye kodwa abaphoqi. 3 ukuvakasha ubavakashela Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Maseke kuba ukuthi ukubabona uyasenza isikhathi sokuthi ababone ke bonke nsuku zonke makuzoba nezinto ezixoxwayo. Amasonto isonto bangena endaweni ezahlukene. Mina ke ngangicabanga ukuthi phela ngoba ubaba ke bashade kaMseleku okusho ukuthi manje isonto sebezolihamba lizoba loda isonto leli la Mseleku. No, sibonile ukuthi bahlukene ngamasonto. Ikhona enye episode la obekulindwe khona uMacele esaye esontweni kanti oMayeni sebephumile kwelabo kusheshile. So sabona ukuthi ke abahambi isonto elilodwa. uMakhumalo noMacele bakwi-family business. Lokhu ke sikuthola ku season 1 ibhizinisi lomndeni noma izinto eziphathelene nezimali ezinye eziphethwe uMakhumalo mase kuthi kwama-events nakho konke okwenzakalayo lapha emidlalo kubanjwa uMacele. Bona ke babambisene kwi-family business uMakhumalo noMacele. uMangwabe noMayeni bona ke bakhona la baqashwe khona bayisebenzelayo. uMangwabe unesi, uMayeni usebenza ku-office la government. Sengikhohliwe ukuthi likuphi. Kube nesikhathi ke lapho esikhombisa ukuthi ke basiza nomphakathi ngendlela ezahlukahlukene. uMangwabe kube nomfana avele naye wahamba walandelela ekhaya lalomfana wabona ukuthi isimo asikho kuhle kwabathengela ukudla waxoxa ke nabo singazi ukuthi kwaphele laphi ke okunye. uMacele negroup yomama engicabanga ukuthi omama basesontweni bahlangana ukuthi nabo bebheke amakhaya la isimo singahambi khona kahle behambisa ukudla noma besize ngendlela ezinye abasiza ngazo. Sibonile kwenzeka lokho. I-office lakaMayeni lithume kuMayeni kwesinye isikole ahambisa i-uniform kubantwana laba abanganawo ama-uniform. Makhumalo simbonile laphaya evela kwiGagasi FM. Ngalesi sikhathi ubesa kwiGagasi FM. So useason 1 nje bengakabi khona into eveza ukuthi kuye kuhambe kube khona inkinga ama-challenges ababa nawo. Useason 1 ngicabanga ukuthi isikhathi esiningi besabona ukuthi bawobani baphila kanjani, uhlobo lomsebenzi abawenzayo unjani, ingane ikhambisa ingane esikoleni. uMakampilo simbonile muhle uMakampilo ke wacela ukwehla. Nabona levidiyo lethi ngiqaqa ngehlisa ebhonzo yami. Hayi wehla kuMakampilo ngoba phela manje uMpilo ube khona after ulwandle utholwe emshadweni. Okusho ukuthi phela ngoba umamkhulu besazi ukuthi ke nalo uhlobo lomshado. Mina ngibona ukuthi abeze emva kwakhe besebeza bezongena kwisithembu. uMakampilo ke ukuthi wabonani wathi no, hayi udumi kanje bayizohamba ngeke. Wehla-ke ngoba wehla uMakampilo. Kodwa-ke ke sikutholayo uMakhumalo noMakampilo
bayahloniphana, baxoxisana kahle. Bekudaba-ke lokuthi umpilo kufanele ashintshe isibongo namalungelo futhi edluliselwe kuMakhumalo ngoba nangu ehleli noMakhumalo nezinto zesikole akwazi ukuyisayina uMakhumalo. Izinto nje ezivela ku-season 1 lezi. Kwaba-ke ukuphuma-ke mabephuma bewumndeni bayahamba-ke behlale lapho abahlala khona noma ngabe u-10 days noma ngabe u-20 days. Makunoma mkhulu ubaba Mseleku bazomgcina nje kwi-dinner, bazomgcina nje etafuleni, bamgcine ngokumbingelela, kodwa uma ilanga lingasabonakali uyobeka mamkhulu. Uma nje sekuthe sithe uyobe ekamamkhulu noma ngabe u-10 days. Ngitshela ukuthi kwasami-ke bazojabula kanjani ukuthi ungahamba no-husband wakho kodwa usho ukuthi ukhona la, kodwa nje kusekuseni uzombona ekuseni. Mina ngisho ukuthi ngizothi agxeke umamkhulu phela izinto abayikhetha nomamkhulu, izinto ayikhetha nabo bazi ukuthi isimo abayifaka kuso sinje, kodwa nje ngiyababaza ngoba phela angeke ukuthi ngempela babengazi ukuthi kuzohambe kube khona izinto engeke zibe lula, ukuthi lesi simo sizohamba sime kanje, kodwa yikho kwenzakala. Nami ngibuye ngithi cha, kodwa khona ku-unfair, kodwa ngibuye ngithi mina ngingenaphi ngoba ngibabaza indaba yala ku-TV. Iqhubeke-ke uthi-ke ubaba wala ekhaya isithembu sifuna imali ngoba nje la makhosikazi efika yena bafike ne-suitcase, wabakhomba izindlu, walanda iy'moto, wathenga ukudla, iy'ngane ziyafundiswa, noma ngabe yini nje ethi imali yena uyi-provider. Ngiyakhumbula le culo la DJ Sindo ethi mina ngingudede ngi-provider. Baba-ke lwala ekhaya yonke into ngiyayenza. Sibuye sesithola-ke nokuthi no-petrol or diesel kune-account ekhokhelwa u-husband. Bona benze njani? Bahamba bayothela, bethatha islip, beripotha ukuthi-ke kusebenza imali engaka ngoba ngisho nalokho akungeni ephaketheni labo. Ngase ngiyabona ukuthi abantu kanti babelokhu bethi nathi sizoba number 5, mina ngigain i-weight, sengiyadla ngiyagaina. Phela omama balaphayana-ke bayasutha, o-Team Thick, asibody shame angithi, o-Team Thick. Enisenza hayi ukuthi futhi ngathi ubaba vele uthanda bona labo size. Futhi manje kosisi lana ku-social media base bephithizela-ke abanye bethi nje yini esingayenza ukugain i-weight fast, sebenza ama-smoothie lawo banana no-peanut butter hayi nina hayi niyakhathaza ngempela ukuthi nani imisele. Ngibabaza ukuthi khona nani imisele, ngiyazi ukuthi khona abanye basuke bedlala, khona abanye basuke bengadlali, kodwa kulaba ababemisele hayi ngiyanijaja bandla. Siyadlula-ke lapho-ke i-surprise party yenzeka kwaba futhi-ke enye into. Umamkhulu wacacisa ukuthi uhlobo lomshado ashade kuwo isithembu, kodwa yena uno-husband wakhe, unomshado wakhe. Nami ngikubona futhi-ke lokho ukuthi onke amakhosikazi anento enjalo. Isithembu i-setup noma uhlobo, kodwa emshadweni kunoMacele noMseleku bobabili, kube noMayeni noMseleku bobabili, uMakhumalo noMseleku bobabili, uMangwabe noMseleku bobabili. Ikhona into ezokwenzeka kuMangwabe ngoba ihambisana noMangwabe, ingenzeki kuMacele ngoba ayisiyo i-vibe kaMacele. Manje kwathi uMacele nanokuthi mase kufika endlini yakhe akungafiki amashethi noma i-t-shirt ene-lipstick ngoba manje lento usefuna ukuthi uyamkhumbuza ukuthi hayibo phela njalo ngiphuma ngapha. Manje uMacele akayivumi leyo nto ngoba kwakhe
kungena uhusband, akungeni i-polygamist, akungeni isithembu. Nakuba polygamist ngoba amakhosikazi maningi, kodwa yena mayebona uMseleku nje engena noma kuduma imoto laphandle, sazi ukuthi uMseleku umyeni wakhe lozongena. Akungeni oMayeni. Manje ziyaphi-ke izinto ezingama-lipstick? Ethi mina wahamba kwaba uMseleku wayoshintsha-ke leyo t-shirt yakhe, bahlala-ke. Kwase kuba ukuthi-ke ubaba uMseleku mayenombono nento afisa ukuyenza, uyayixoxa-ke noMacele. uMacele-ke mase yasho ukuthi-ke uyayi-approve lento noma lento akayithandi noma wakho umbono uthi. Kwaba ukuthi-ke mayesecela ubaba uMseleku uthi kuMacele, yazi mina ngidida leya nto yamamkhulu ngoba phela manje vele umbono usho manje ukuthi ngicabanga ukunikhipha kanjani kanjani. Uthi umamkhulu manje usho manje. Bese kuzoba hayi ngeke ibhoza umamkhulu. Uthi ubaba uMseleku ngicabanga ukunikhipha noma ngihlela ukunikhipha. Uthi umamkhulu ungitshela into osuvele usuyidecide noma mhlawumbe usuyifinalizile. Hawu, kanti manje mina nganitshela ukuthi la kuphethe umamkhulu. Uyacabanga ukuthi mhlawumbe i-idea yokuba khipha ubesacabanga wase wabuka ukuthi imali kizovuma yini. Manje umamkhulu uthi nje shuthi kusawumcabango wokuqala bekufanele ukuthi akuphimise ukuze engathi esefinalizile esezokhuluma naye. Ngoba manje sekungathi yena umbeke ngaphandle, ngathi hayi mamkhulu kanjani manje ngoba phela yinto le ecelwayo uyayicela khona manje. Manje umamkhulu uthi yena ungitshela usuvele usuqedile. Ngathi ngase ngiyanibuza-ke nini ngoba ngisabuza namanje. Mangibheka u-episode 1 ndaba sowubula nize nifike ku-episode 6. Lena yamamkhulu nobaba uMseleku inhlonipho noma ukusaba. Phela mina ngiyahluleka ukuhlukanisa ukuthi uyamsaba noma uyamhlonipha. Nakuba kusondelene kokubili ngoba umuntu omsabayo awufuni ukwenza izinto ezi-wrong phambi kwakhe noma ukwenza iphutha, ufuna ukwenza kahle njalo. Umuntu osuke umsaba nomhloniphayo futhi kuyinto efanayo, kodwa kunomehluko ukusaba nje nami angazi, kodwa ngicela ukubuza ninibone kanjani ukuthi ukuhlonipha okudlulele noma uyamsaba? Hayi ngoba phela ngeke umamkhulu eyikhuluma izinto obonayo ukuthi lena yiphutha leli ngoba phela noma beyamakhosikazi after yena abadala nabo ezinye izinto ayikhulumayo. Vele ubaba uMseleku kube ngathi akayizwanga leyo nto. Kodwa mase kuwomunye unkosikazi ephuma eceleni njengoMayeni noMangwabe uyaba-correct same time, akajikelezi. Umamkhulu uze ubaba uMseleku achaze ukuthi umamkhulu uqonde ukuze ngithi hayi bo, ngoba ngeke kusho nje ukuthi hayi mama lena-ke ayizwakali kahle ngoba cha nathi sisuke singayizwa kahle ukuthi hawu kodwa-ke phela badala. Yebo impela abashade nobaba oshadile kodwa nabo badala. Ukuthi sengaphuma amagama nje asikho-ke lapho, siyaqeda ku-season 1. Izinto-ke lezi ebengibala. Enye-ke into-ke i-surprise party yaba khona, kwaba kuhle. noMayeni wakhuluma-ke esho ukuthi-ke mamkhulu umshado njena awukho lula, mhlambe nje siyafika nathi sizophazamisa ukuthula empilweni yakho, kodwa siyabonga ukuthi-ke sesihleli kwaze kwafika lesi sikhathi. Iy'nyembezi ezilapha ezenjabulo, kwakuyiy'nyembezi zenjabulo nezokuzwela-ke umamkhulu. Enye into yabo into esingeke sikwazi ukuyiphika-ke ngomakamnini, yena impela unakho ukuthi umoya ubuye ube phezulu enabo futhi umoya ukuthi ube phansi, kodwa into ayikhulumayo isikhathi esiningi ave eqondile. Ngoba nje lokhu kubeka iqiniso ukuthi ukufika kwami kwayiphazamisa impilo yakho.
ngathi yebo le conversation la women to women ukuthi asitsheleleni phela amaqiniso ukuthi yes siyamthanda sonke kodwa lena yona le phathi iqiniso ukuthi uma yena ukubuya kwakhe eze ku soulmate wakhe eze ku forever wakhe wamphazamisa uMacele. And uMacele waba nayo imibuzo engaphenduleki ngoba uMacele ehlele esho nje ngingaba nemibuzo engaphenduleki. Kodwa uMacele phela wa-support i-vision kababa Mseleku. Yikho ubaba Mseleku ezosho njalo ukuthi sikhulisa umuzi, indlovukazi uMacele. Mase nibona lapha ku-Instagram mase niyadideka. Wavuma izinto eziningi uMacele, nginixoxele mina. Ngiyabona nje ukuthi nganidida mase nifunda ku-Instagram ukuthi-ke wakhiwa umuzi, indlu nkulu uMacele. Siyabonga kakhulu Ndlovukazi, sorry Ndlovukazi. Mina senibona impela ziningi izinto ezavunywa uMacele. Ayivuma futhi-ke nokuthi-ke phela masuvuma lezi zinto ezinye zihamba ne-anger. Ukuyivuma nakhona into eyigadlaza inhliziyo. Yikho phela mhlampe ngokuhamba kwesikhathi kuhambe kube lula ngoba sesiyambona ukuthi hayibona kuMacele ave sehleka ave ehleka umamkhulu ave muhle and ukuhleka nje kumenza athandeke lento engachazeki. Kanti leya wakusizini 1 nanimxikiza ngisho ubuso ngoba naye ngibona ukuthi hayibo nangu ezibona eyedwa kanti naye mhlampe nje Nkosi yami yazi sezintsha zonke izinto ebuka naye ukuthi ngempela lokhu ngikwenze kanjani. Hayi yena nami mama ekhuluma ngisho ukuthi ngempela mamkhulu into nje uyenze kanjani yabo into enjalo-ke. Season 1-ke lo sizoqhubeka-ke no season 2 neyifamily esisitholile la yodigumbizi nize-ke nabo sibabone. Ngiyabonga support, ngiyabonga ngiqeda bye.